Nginibingelele bafowethu ngiphinde nginamukele ku YouTube channel yethu. Bafowethu before singene nodabeni bengisacela nje support nangu mfowethu umsebenzi wakhe lona awenza ngezakhe izandla uJakalase Munyamane. Bafowethu ikhombo is only 200 rand and ungamthola einkundleni zokuxhumana Facebook kanti ngena ku WhatsApp and inamba ka WhatsApp usuyishare ku screen. Ungamfonela WhatsApp and igama ku Facebook it's Jakalase Munyamane. Bafowethu support singayibonga kakhulu. Bafowethu udaba engifuna sixoxe ngalo namhlanje ngothinta ke ubaba uMgiliji esimazi kakhulu njengomdidiyeli wamabutho kaZulu. Bafowethu ke kuvela indaba ke zokuthi ke ubaba kade biziwe eNdlunkulu malana ke neindaba ke zokuthi ke wahola ke ibutho babhekisa ke amabombo ke enkandla ubizelwe ukuthi ke azoyiphendulela ukuthi wakwenziswa yini lokho. Kanti ke undunankulu kaZulu ekhuluma nabezindaba ukuvezile ukuthi ubaba uMgiliji akaqali ungawuhloniphi ke umthetho waseNdlunkulu naseqaleni kugezwe ke izimpahla zesilo wambikela ukuthi ke cha makangayi ke eNdlunkulu kodwa ke yena ke waya uma eyiphendulela ngalolu daba uthi ke wathi yena ngokwazi kwakhe isilo asikabeko. Ubaba uMgiliji ke eyiphendulela ngazo zonke lezi zinto noma ke phambi ke kweinduna kulomhlangano ebebizelwe kuona ukuvezile ukuthi uma befuna umehlisa esikhundleni akanankinga yena bengamehlisa ngoba vela akaholi. Kanti ke futhi ke nemvunulo ababeyigqokile ngalela langa kwakungeyakhe wayithengela ngemali yakhe. Kanti ke futhi ke uZuma uyibutho naye zikhona ke nezithombe ke eyiveza ukuthi ke uZuma wakwaba sebuthweni kudala. Kanti ke futhi ke okunye akushilo ukuthi ke babengeke behamba inqunu bayenkandla futhi ke babengeke bagqoka iziketi abasizona ezinyoni. Bafowethu mina ngifisa ukwazi ukuthi nithini nina ngalolu daba mahlanganeni kwi-comment section sixoxe lolu daba. Ungakhohlwa ukusubscribe ukulike ukucomment bese uphinde futhi ushare nevideo. Siyabonga kakhulu ngesupport enisasiphe yona.